Singomakhanya sithi ama-foreigners, ama-illegal foreigners, nina nilonithi awahambe nidlala ngawo. Mina ngithi asiwavuleleni ibhizinisi ama-illegal foreigners. Siwavulele ibhizinisi lokuthi siwathuma yosithengela uphuthu. Yeah. Angeke ilunge lento. Labantu badinga ukuthi sivele sibavulele ibhizinisi lokuthi bathenge nje uphuthu kube ukuthi basithengele uphuthu. Uyabo? Bafice nje be-10 ubathume kanye kanye uthi hambani yongithengela uphuthu. Uyabo? Bahambe bayothenga uphuthu. Wenze sure ukuthi akekho salayo. Bahamba bonke bayolithenga uphuthu. Lento yama-illegal foreigners ifuna kube nokuthumeka uphuthu phakathi kube khona oyothenga uphuthu. Thina singomakhanya ngeke singene lentweni ngoba nilonishumayela nilonimemeza nimemezela lana ungathi ningamaqembu ezepolitiki. Lonikhankasa la nikhankasa lento unqamlajuqu idinga ukuthi labantu bazanyelwe umsebenzi wokuhamba bayosithengela uphuthu. Finish nje labantu ngoba basuka la besuka khona bethi bahluphekile. Uyabo? Baviolate imithetho yezwe lethu. Thina sibe singakaze siviolate imithetho yamazwe abo. So asibawelchameke ebese siyabathuma ukuthi abayosithengela uphuthu. Lento ifuna ukuthi ibe nophuthu olithengwayo phakathi ukuze isheshe icace ukuthi iyangakephi ngoba nilonishumayela la nimemezela nenza izipichi lana anginazi ukuthi nenzani anginiqondi nje mina. Angiqondi into yenu. Thina kwaZulu asikhulumi kakhulu. Ngokwazi kwami nje uZulu kakhulumi kakhulu. Mina ngiwazi lo Zulu osupepereza kangaka mina. Engazi ukuthi iLimpopo. Hayi. Lo Zulu opepereza kangaka engathi iLimpopo. Hayi. Mina ngazi ukuthi kwaZulu makuneyinkinga kuvele kuxoxwe nje yabona kuxoxe kube khona ozohamba yothenga uphuthu kusheshe kulunga izinto isheshe iqonde izinto. Uyabona? Ukubone nasemateksini mangabe kuneyinkinga kuba khona ohamba ayothenga uphuthu uyabona. Yonke nje indawo kwaZulu makuneyinkinga nakwezepolitiki makuneyinkinga kuba khona othumekayo ukuthi ayothenga uphuthu. Enjani lenkinga enenza ukuthi nivule imlomo nikhulume kangaka? Kanti akukho la kudayiswa khona uphuthu kuthunywa abantu bayothenga uphuthu baye kuzosidwayela kabi la ezweni lethu. Yabo? Singomakhanya nje sibuka nje ngaleyo angle lento ukuthi iyalidinga nje uphuthu ukuthi nje kuqalwe phansi nje kube nendlela nje ezokwenza ukuthi angeke nibakwazi ukuthi bathumeke ongcono bayosithengela uphuthu kube ukuthi ke indlela esibawelcome ngayo iyona leyo ukuthi sizama ukuthi bazama ukuyosithengela uphuthu ngoba bafuna amathuba empilo nabo Nkosi yami. Balambile bafuna amathuba empilo azame ukuthi sibathume nje uphuthu bahambe bayosithengela uphuthu Nkosi yami. Iyona ndlela ezosolva indaba yama illegal foreigners asijwayela kabi la ezweni lethu asingenisela ama drugs asidlwengulela izingane enza wonke amasimba lawa kodwa luvuthiwe uphuthu. Why bangathunywa uphuthu labantu ukuthi basebenze ngendlela yokuyothenga uphuthu sibathume nje uphuthu. Kube ukuthi nje lokishi thu lokishi bayathunywa thu abayothenga uphuthu. Konke nje amalokishi nasemadolobheni kube ukuthi nje ubafica behlangene ubathume nje uphuthu nje. Bathume nje uphuthu nje. Uyabona? Bathume nje uphuthu nje. Leyo mina engiyibonayo ezosolve inkinga ukuthi abathunywe bayosithengela uphuthu laba. Finish. Isambane News sibuye nazo sishisa.